Sawubona Chief. Yes Chief, unjani? Unjani Command? Ngiyaphila Chief of Staff. Hayi Command, hayi. Siyabona impela ngathi MK ihlangene la and siyibona kwama ngibona amaqembu ehlukana engathi ayongena emzini yabantu. Akusitshela ukuthi kwenzakalani la. Iward band futhi lo. Ngibonge nje isikhathi uSupersona Chief no uward 83 lo election Mbo. La sizoshaya uDudu soqedelela nje wabe sisebenzile. Kuno ward 111, kuno ward 84, kuno ward 78, kunale ward le ngekuyona njengoba ngohlalwa la waka ward 83 MK ingashaya ulontoza namhlanje uMbo. Mfowethu kodwa ke ngiyakuzwa mfowethu. Manje kodwa isasasa labantu manifika kubona ulibona linjani? Banithatha kanjani abantu manifika nizobaxoxela ngeMK? No Chief. Masifika abantu sibaxoxa ngeMK. Bayajabula abantu ngeMK because uthi uqhamuka nje bayahayiza okusho ukuthi lento eyiqiniso abantu bayayizela sithathe siyabahlangabeza yasila kuma ground forces ezesho umsholozi ukuthi akabafuna abantu abahlala ema-ofisini ufuna abantu abakuma ground forces akayikholwela kubantu abahlala ema-ofisini ukholela njengathi sikuma ground forces Chief kodwa abantu masingena house to house bayajabula. Hayi siyabonga Command, hayi sikudedele ukwazi ukuhamba nawe uyoyixoxa indaba. Hayi thank you. Ninjani babekuphila baba semsabalazweni kuphila baba semsabalazweni Sawona bhuti siphile sahlangana futhi. Yebo bhuti. Mfowethu, hayi sibona ama comrade MK ehlangene la eshaya ilogeni ehla angazi ukuthi ayakuphi mhlambe ungakusichazela ukuthi kwenzakalani la. Okay, ama comrade lawa ngibonga ithuba ama comrade lawa ashanawo operation Mbo. Silahlelwe icomrade la ka 83 uzenzele enqumalo. So siyodlula nje ekhaya lakhe nje ukuthi sibabone. Sifune nazo zonke izinhlelo ukuthi khamba kanjani. Ukuthi ufihla kanjani. Oh hayi. Siyezwa mfowethu, hayi siyabonga mfowethu besifuna ukuzwa nje lokho nje. Hayi. Sho Amandla. Asina mali
Hayi-ke niyazibonela ku-MK ukuthi ubhizi kangakanani-ke kulezi nsuku njengoba bevakashele nje umndeni wakazenzele. Okwakho-ke ukuthi nje vote MK ngomhla ka-29 May 2024. Siyabonga.